Passion. Ikhuluma nabo bezukithi ke ukhumbula amazwi asho umama sikazoshiya le emakhaya uhamba ze wena ukhumbula amazwi asho umama sikazoshiya le emakhaya uhamba washiya ekhaya sihlupheka sasidla uphuthu namanzi ngalolo suku kwakube inhlaka sakunana amasi sakwazi ukudla kahle sasheba uphuthu namanzi umama welele kulona lolaqasa olumbe wegula wekhwehlela nenyembezi ekhaya wekhwehlela igazi mina ke akusazi lezi zinto osuzenza angazi uma ungasakhumbuli yini ekhaya kepha awusazi isimo sasekhaya awusazi wena uselokishini yize ukhaya ele emakhaya oqala ekhaya oqala ukuphumelela oyokuqala ukugcina intombazane oyokuqala ukugcina ukuya enyuvesi kepha namuhla yonke lento esasithembile sibhekile konke lo mcebo sasulindele ushabalele sengingafakaza ngishabalele nami sengingafakaza ngisho sekulele sasithembile imali ekhaya besitholile sesuyiphethe kahle emabhasi ulo siqambela manje ukuthi uphasile ngoba thina sasilapha sasingazi kepha-ke ekugcineni sasilapha sesilindele khona isitifiketi sabona isitifiketi somntwana singena sabona wena ufike uqhuba ibhale ngebhala ibhale isisu sayibuza ukuthi ngaba ama-exam owabhala ingakho-ke namuhla kukhanya ngithi khumbula amazwi wamama sikhathi ushiya le emakhaya khumbula amazwi ashiwo umama sikhathi ushiya le emakhaya uhamba enyuvesi ekhaya owokuqala impumelelo sasiyobona ngawo ukuqala thina abancane sasasihlupheka thina abancane sasasizamela imadlana esasithola kuwe sesisebenza ngokuzama sasiphathanisa sasibambisana sikwazi ukusebenzisana ukuze sikwazi ukudla sibuke ngesasa sesikoleni ngisho umama eseshoyini yeshiyile wena wawukwazi ukuletha imali ekhaya kepha namuhla thina siyakhala ukuthi ekhaya awuletha imali egazi thina sasingazi wena awungazi ukuthi umntwana ngaphambi ukuthi azalwe waphuma amanzi ngaphambi ukuthi uphume igazi ukuze kube khona uxolo emzansi kwamele ukuchitheke lona igazi nomdala esibele esiphambanweni wachitheka amanzi wachitheka igazi kwaba khona uxolo kwaba khona ukupheleliswa nathi umdala sapheleliswa ngithi khumbula amazwi ayisho umama sikhathi sishiya le emakhaya uhamba wena khumbula amazwi ayisho umama sikhathi sishiya le emakhaya uhamba washiya uyaliwe indlela obonisiwe wayintombi ephathe kahle kepha namuhla siyisithombe sibuke kuwe singabafana silandela ngemuva sengikhuluma ngawo lamaphungu asekhaya ngithi ke maphungu asihlanganeni sibambaneni sibhunge le ndaba sihlale phansi lo daba sibhunge angane emakhaya sikholakala singamaphungu sasibhungile emakhaya swashile sasonile sibithisile kepha singabhukile emhlabeni sonile simase silale sibambe futhi basibize ngosikhotheni singazisoneli singadala esikhotheni kepha thina sibheke empumelelweni ike empumeleni esikhotheni besikubela ngamanzi singosikhotheni ngoba sisingayi emasontweni angani yiwo lamadoda yibo labo baba abashiyo umama bethu bebakhulelisiwe yibo labo baba abangakwazanga usilala ukusiyala indlela basibonisa ukube sasibonisiwe ngabe indlela eqondile sasithathile ukube sasibonisiwe ngaba amaqiniso sasiwazile ngabe iqiniso siphumulile sishumayelile nangezenzo sibonisile nabasilandelayo babe sibona njengesibonelo esihle phambi kwabo kepha namuhla ithini sikhulelisiwe umzali uphelile umzali uphelile ikusasa belilindele kusekho wakhulunywa ngani igazi wachitheka igazi kepha namuhla chitheka igazi wachitheka igazi loxolo ayina namuhla chitheka ngani nolaka lwesizwe